isikhathi kufuneka ukuthi umuntu noma edume ngokuhlanya nokukhuluma nje izinto ezinye ezinganakekile, kodwa uhlale lokhu umlalela ngoba uzokuthola oku-right. Yabona kulokhu okukhulunywa ungizwe kwama-metro, ngiyameseka nami because imetro ayodlala umaskandi. So kuyathusa ukubona baba-nominator babazelaphi, basebenzisa thina ngoba bebona sibambene sisenza kahle, kanti umculo abangakholelwa kuyo. Hayi, ngiyameseka ungizwe bafowethu. Okunje phela-ke bayazi vele ukuthi emculweni kuhlala kune-competition, umculo nomculo uhlale efisa ukuba ngcono kunomunye. Yikho besebenzisa leli thuba nje. Uzozwa sekuthiwa kune-festival abayenzayo ebizwa ngomaskandi. Imetro-ke leyo. Kuthiwa-ke fanele ulahliwa ihlakaniphi. Ngiyakuvuma Macingwane kulokhu. Umculi lo kaMaskandi umletha Majola insizwa le yacula nje ingoma enhle kabi leminyaka edlule ethi Izulu uma liduma. Right? Ngubani umuzwa kule video ke ekhuluma ebeka ngendlela ebeka ngayo. Anginankinga ke nombono wakhe. Ubeke kahle ngendlela abone ngayo ukuthi kubalekile. Kodwa mina ngizobeka okwami ukuhlukile. Inkinga izinto ezinjengalezi. Ngizwe akekho ndawo. Akayona imember ya anything. Akekho ku radio station, akekho ku TV, akekho under anything ongathi uyayikhomba. Even i-event ongathi uyingxenye yayo ehlela imicimbi akekho. Into yakhe uma eyikhuluma ungizwe uyayikhuluma in a point of ukudefenda, ukuthatha iside, ukuthatha i-agenda. Inkinga kangizwe ileyo. Uyithatha ekubhekeni ukuthi ubani lo amthandayo, lo amsupportayo, maybe akekho. Kodwa bakhona abafana basebancane lapha. Abanye akusibonaka abafana ke. Kodwa sengisho ngokulimi kwe lo Maskandi. Zikhona insizwa lapha. Eshisa ngempela. Ezizobenefit ngalento yakwaMetro. Okuyi-opportunity yokuthi ziregister nazo ukuthi zikhona endimini kaMaskandi. Kodwa lokho abantu abakuboni. Ngizwe seba-achieve konke, sebakwenza konke empilweni. Sebeyaphila ngoba yini uNkulunkulu wabapha ukuthi nabephile isikhathi esingaka and futhi benze izinto ezithize empilweni. Angeke igenge esafuna ukuthi ithole icosha bese kuthiwa iyeke ithuba inqazivele kanje. Kuno best newcomer laphana, best viral challenge, song of the year, best Maskandi. Izinto ezibalekile eziqalayo nqa ukuthi zibe khona kuma Metro. Uma nifuna ukulwa, nifuna ukuyisola into ezometro, ikhona indlela ekwenza izinto. Angeke nithi nizokuphuma, niyaphuma lapho ebese nithi na-ke ngoba benza ukuthi hlezi kunamapolitiki each and everywhere. Nasokhosini kukhona okungahambi kahle, nakwezinye iziteshi omhlobonene kuningi, kodwa abantu besajani bayaqhubeka behambisa umsebenzi wabo bedlalo ngendlela abadlala ngayo. Ilokho okwenzakalayo. Ningalwa vele seniphakathi nibuza ukuthi ke kodwa 1 no 2 why ungenzeki kahle. Maybe ilanga kuyolunga, kodwa nje lokhu ukuthanda abaphume mina anguphasisa. Ilokho nje bengifuna ukuveza. Abantu besalahle sizodibana ngokuzayo sizodiscussa izinto ezifana lezi, kodwa ngiyacabanga le topic iyaphela njengamanje. Salahle.